abantwana unabo? Yebo nginabo. Yes, I do. Manga. Ucabanga kwami ngoba ngindoda ematasa ngenzela ukuthi 14 or 15 nabo. Well, with my thought as a busy man, there might be 14 or 15. Somewhere kule nkulumo yakho yonke owayikhuluma kukhona la owasho konti wo misani ushisizwe yekani uyitapela. Uqala nje engingakusho ngokahlonisi lo mbuzo uphenduliwe kade kukhulunywa la angani noma indlela beyigcwele ikhona yini kodwa bengizokusho ke ukuthi mina lo mbuzo uphenduliwe ngezathu sokuthi ngasho ngathi mina ningashisi izwe lenu ningabulali izwe lenu nilishisela abantu abanebespecial into engabalulekile la ngisho yonke into ebalulekile angiqambanga mina ngiboshelwa mahala Ndodana ngizocela ukuthi ukuze sikwazi ukuthi siyiphathe kahle inkantolo uma kukhona engushile uyangikhumbuza bese ngitolika ikuphi mfana mengushile ngikhumbuze mfana ngizokutolika ukuthi le nkululeko ayilwele baba kunezinto singakayizuzi nanokuthi yonke into niyayigqokile namaphepha awafundayo akhiqizwa ngabamhlophe awumzungu ndoda kwabi abantu abamnyama ngisho abantu abamnyama into abayikwazi ukuyithola amathenda kuphela baphinde baye kwabantu abamhlophe angithi yena eqalile akayimeleke ngoba la fanele lazi ukuthi lo mbuzo angibuze wona fanele acacishe ukuthi uthini ngoba kwakuzibongo nje bangithi bangibiza ngembongo kwakuzibongo ezichaza ukubaluleka kwalomuntu oboshiwe ukuthi ungani isikhala ngoba sazi ukukhalela wonke umuntu. Sekulungile ke ndodana. Ungathi ususho okuningi manje phela lento engikhombise zona mina amalayini amanye. Kodwa ngesizulu kuyanda. Ngesigama nje usaqhubeka nokungifunza nokungenza siyingayinga uma ekhuluma kanje ngoba ucabanga ukuthi mina ngolibala. Oqala engizokusho ukuthi lo muntu owayiboshiwe ubaba umongameli wethu Jacob Zuma freedom fighter walwa wahlala ejele 12 years elwela inkululeko yomuntu omnyama ukuthi azuze izwe. Mina ngangivuselela ikhonkwane kubantu ukuthi bakhumbule ukuthi ukubaluleka kwalomuntu oboshiwe ngaphandle kokuquliswa icala ungani nento ayiboshelwe nento ayizabalazela asikayizuzi ngokuphelele nawe nje mshushisi ugqoka amajasi ufunda amaphepha uphethe amapeni enkantolo eyakhiwe ngezinto ekhiqizwa ngabathakisana. Ndodana isandla mangisiphakamisa ndodana phela fanele abelungu kuphela abakhiqizayo ke lento ngilinde ndodana mama lawo ngilinde ndodana ngilinde wayijikjela wena usaqhubeka nokungifunza nokungithuma sengathi ngingane yakhe ekuthelini mina kwakufanele ngithini ngalelo langa ngibona lokho mina kuseqhubeka nendelelo yokuthi uthi mina kwakufanele mina ngifunza amazwi ukuthi kwakufanele ngithini ngalelo langa inye kuphela into esasisho ngalelo langa yokuthi uZuma makakhululeke ngaphezulu kwalokho kwakuwukuthi umbuzo wangibuzwa wona ngangibuzwa ngeAlexander angibuzwa ngeGP lapho kwangekho khona dlame lapha eGoli mina ngizokhuluma ngokuthi abantu bakwaZulu abasukume bekhuze nakho ibhedukizo kwaZulu ongcwatshwapi. All what is Mchunu, how old are you? Famkhulu uneminyaka emingaki obudala? Iminyaka u42 njengamanje. 42 years old yoshi. Are you married? Ingabe uganiwe na? Ngichawuzile impela emagcini wabamkhulu 1000 abakhosikazi mathathu oyedwa wabo safuthi inhlonipho ekhaya. Yes, your worship, I'm married to 4 wives, but 3 present in our homestead. Only one went back to her homestead to be taught to respect your worship. Do you have kids? Abantwana unabo? Yebo nginabo. Yes, I do. How many? Manga. Ucabanga kwami ngoba ngindoda ematasa ngenzela ukuthi 14 or 15 nabo. Well, with my thought as a busy man, there might be 14 or 15. Somewhere there, your worship. What is your answer?
Esikoleni waphasa liphi ibanga na? Ngakhulu uze ngagcina ngifikile khona ku-matriculation. I did get my matric certificate, Your Worship. And do you remember what brought you here? Ingabe ke usakhumbula ukuthi yini ekulethe la namuhla na? Ngasekelwe imithiyo kwachakidwa ukuba mina ngomunye wabaphephezeli bodlame olwenza umbedokazwe ngenyakeni wenkulungwane ezingamashumi amabili nanye. Well, I remember that there was a lie that was spread about me as the person who incited the violence in the country the year 2021. Icala namhlanje lizawungena mhlazana zingamashumi amabili nambili kunqaba kuwo lonyaka ophezulu ligamenxa lesibhodlo kwihora kuyo lenkantolo yesibili. Ithi-ke inkantolo ibheyili yakhe uMacingwane iyayilula nemigomo nemibandela ayinikezwe yona uma nxashane ngahle angabuyi sesiyohamba siyomfuna khona le emaguqweni simbambe simlethe khona la ey'tokisini. Kulungile mfowethu uMacingwane usungehle ebhokisini. Siyathokoza Nkosi. Le kahle kancane nje ngase siqedile ithanda igozolo kancane umthetho senkantolo usho njalo uma kuthi siqedile vele siyasilinda inkundla bese ke iphuma mayiphuma ke inkundla besithi asisukume sonke bese sikhululeka sonke ngokujwayelekile.